Busi. Ngangajabulile msukwazana ngizwe ukuthi ukhulelwe. Kodwa sengize ngakwamukela lokho. Ngiyabonga bhuti. Ngizoqhubeka ngikunakekele njengoba ngenza. Wena wedwa usisi wami. Yebo bhuti ngiyezwa ngiyabonga futhi. Kuhle mama. Bhuti, sacela ungithelele amanzi angangomisa lama chips. Okay. Cat, amkhelela ubusi ngale amanzi. Indaba uhlezi ubusi ehleli phansi, thunywa mina ngedwa. Fanele lo muntu simphathe kahle. Nawe uyambona ukuthi ukhulelwe. Ngasoke thethela abantwana. Ngiyabonga. Bhuti, acela ungiphe isihlanu ngiyotha ngigovuka. Khethela abantwana. Ngithathephi imali? Ngani yabona inyanga inyanga itshekile. Ngithathephi mina imali? Uyazi ukuthi angisebenzi, ngisebenza ngabantu, ngiyaphanda. Imali ngiyithathephi manje? Musukudlala ngami. Hawu. Bhuti, sacela ngifuna ufranda azongikhalela ama-broken. Manje awusho, ngoba ufuna ama-broken nje, ubani ozokela esitolo? Ngizocela ukukhekha ngihambele. Okay. No, ngiyabonga. Khekhe. Yebo. Ngiyakucela bandla bhuti wami omuhle. Cela ungena esitolo ungithengele ama-broken. Wena bhuti, ade kucela imali manje, kodwa awunginikezi mina, kodwa ubusi uyamnikeza. Kodwa nje wena ngeke ngiyeleke esitolo. Hey wena, hamba esitolo wena. Zama ugoloza nje. Nika imali busa akuyele esitolo. Awuhamba Khekhe. Ongipha wodwa. Hawu, yambona-ke bhuti ukhekhe. Khakhela abantwana, khakhela abantwana wenzani wenzani manje? Mnike mnike ama-broken. Lo muntu ukhulelwe, udinga ukuphathwa kahle. Hawu. Nika iphepha, mnike iphepha ayotshinga iphepha. Bhuti angiphinde namakhekhe. Sacela ungicelela ukhekhe angenzele ijuice ngoba mhlawumbe uzongigolozela. Khakhela abantwana uzwile? Uthi usisi wakho ucela umkhelela umenzele ijuice namakhekhe ayambili. Bhuti ngeke ngiphinde nokhekhe ukhekhe asaqhamuki. Uphi kanti? Hayi bo. Khekhela abantwana. Khekhela abantwana. Yabona-ke bhuti, ukhekhe ave segoloza. Ngithi angibonga manje uyamemeza akasabeli. Eh, ingoba isavuka induku la ekhaya mina ngashaya ngaze ngamda kodwa buka okhekhe bayagoloza namhlanje. Isikhathi samanje buzi nesikhathi sakudala sifana. Hayi su. Khekhela abantwana yini manje? I'm pregnant. Nami ngicela ukuphathwa kahle. Hayi bo Khekhe. Khekhe. Sawubona wena ongibukayo. Wena uyangibona, mina ngikuboni. Ngisacela ulike, ushare, usubscribe na and nabangani bakho. Muwenze njalo sizozwana, sitholane emoyeni. Dankie ngiyabonga.